iqale kanje le ndaba. Ake ngiqale nge-advice. Baba uGugu lapho ukhona mfowethu. Mina njengoKing Bhaka mfowethu ngiyazi ukuthi akumnandi ukuhlala eDanyana. Yabo? Akumnandi ukuhlala eDanyana. Futhi umuntu ongaphakathi isifiso sakho ukuphuma. Yabo? Impilo yasejele ayijwayeleki. Yabo? Ayijwayeleki mfowethu. Ingakho ufica ngisho igebengu eyidayisayo ngaphakathi nazo ifica ifuna ukuphuma ngoba ayijwayeleki. Mina bengathi mfowethu iminingi iminyaka osuyidonsile. Iminingi iminyaka osuyidonsile. Mina mfowethu bengathi bonke laba abathe bafuna ukukusiza Gugudlamini bengathi mina mfowethu batshele ukuthi sisalo usuyibamba babishisa. Sali siyipholela khona ezandleni. Kufika isikhathi sakho mfowethu uphume. Ngoba lama appeal abacabanga ukwenza mfowethu. Yabo? Azokukhosta. Ngoba ngakuqalisa phansi futhi esinye isigwebo. Yabo? Mfowethu Gugu angimazi nokumazi lo mntwana yonke into ngiyidonse ngokamoya. Ngizwile baba uthi icala leli lokuthi urephile uthi awulazi. Yabo? Kuyenzeka umuntu aliphiki icala ethi akalazi ngoba enobufakazi bokuthi uvumelene nomuntu alale naye. Mfowethu mina ngifuna ukuqamba amanga la baba. Kumina ngokwesigudlo sami akuveli ingane uyibamba ngenkani. Yabo? Akuveli my brother ingane uyibamba ngenkani. Kodwa kuyavela kona iyenzeka into engavumelekile kuwena nomntwana. Yabo? Kodwa ubambe ngenkani. Okungenzeka ukuthi wena uthi mawuthi awulazi lecala uqonda ukuthi ingane awuyibambanga ngenkani. Lapho vela awuyibambanga kodwa kwakumncanyana nje wakwaconvinceka. Yabo? Kuukuthi ke umthetho ke waseSouth Africa umuntu o-under age mawulale naye i-rape leyo. Yabo? I-rape leyo baba. Ngikhuluma njengomfowenu la. Angikhulumi njengomuntu okudonsela emumva baba. Ngithi mina mfowethu bekezela bhuti wami sekuseduze phambili. Usiqede mfowethu isigwebo sakho. Lesiphithiphithi esenzakalayo nesingenwa abantu labantu esebengenile bethi bayakusupporta Gugu. Lalela bhuti wami emasontweni ambala bonke bazokujikela. Ngizwa ngami. Bazokujikela ngoba abantu noma yinini abantu banenseka kumuntu osuke ewumhlukunyezwa. Abantu beke babona ubufakazi abantu obalethwa ecourt obenza inkantolo ukuthi kuthole lecala engase babona abantu lobo bufakazi bonke bangajika ngoba abantu banenhliziyo ezinhle bathanda ukuprotect njengoba nawe bekulwela bhuti wami bebekulwela because usuke wakhuluma kuqala and kwasekulandela abantu abakusupportayo. Deep down mfethu nawe uyalazi iqiniso bonke labantu abakusupportayo even nabakhulumayo umakhelwane uyazi ukuthi ngesikhathi seyigameko eziphindaphindekile babengekho phakathi endlini la ingane ethi wawukadweni ukubezelela khona babengekho labantu bebekujaja from far bebekujaja ngenhliziyo enhle kufana nomuntu bezofika bulala abantu bese kwipublic bese actor saints ipublic ibisi yabhilivela kuyena kufana umuntu ozobamba inkunzi abuye nemali aphe umphakathi umuntu adayisa ama drugs enze imali eningi abuye athengele umphakathi igrosa ngemali yama drugs kunengane ezifayo bese ethengele umphakathi uzomsupporta leyo muntu ngoba wona wazi okuhle ngalowo muntu. So mina bhuti wami njenge spiritual expert baba njengomuntu onedamu njengomuntu mfethu odonsa yonke into baba ihlisa umoya my brother sesophela isigwebo sakho usiqede kahle ngoba uma ngabe mfethu uqala phansi kuthiwa kwenziwa iappeal
abameli bazobuye bakubalekele, abantu abathi bayakusupporta bazokubalekela, yilaba abaphambili abehla benyuka kwenziwa amavideo bazokubalekela, abanye bazothuka, bese kuzothi ipublic ethi yakuthanda bhuti wami izokubalekela. Bhuti wami ngifuna ukuqamba amanga, mina ngokwesigodlo sami, angizwa ngithini bhuti wami, ngokwesigodlo sami ngiyahambisana nesinqumo esathathwa inkantolo kuwe, kusho mina uKingBhaka, ngikubheke ngayo yonke indlela, ngiyahambisana nesinqumo esathathwa inkantolo kuwe, kodwa nawe lento yak-overwhelma bhuti wami, yak-overwhelma lento le, yaqhamukela ngenhla, nawe wawungazi ukuthi iyohamba igcine nje lento, yabo, and kugcine sekuxovaxovana umndeni wakini waxovaxovana, umndeni walokhuzana, yabo, nje kugcine imindeni seyixovana bhuti wami, yabo. Ehlisa umoya mfethu, iba calm, sofika isikhathi uphume. Mawuse uphumile siyacela ukuthi ingane nehlobo zengane na wonke umuntu bakuxolele mawuse uphumile my brother. Kusho mina uKingBhaka, mina ngunye nawe bafo, kodwa futhi ngiseqinisweni ngoba ngiyalazi ijele mfethu ukuthi ejele uyangena ngento obucabanga ukuthi imfihlo yakho wedwa ibisi yaqhamuka imfihlo mfethu. Kukwena kuphela, baningi abantu abahleli phezulu kwemfihlo lemnyango bhuti wami, kunezingane zandawonye ezilala naye ekamelweni, abazali belele ekamelweni. Into eyenzakalayo emzini abantu mangabe sihlola siyazibona into enjalo, kube nzima ngisho ukubatshela abazali ukuthi hambani lungisa izingane ekamelweni, yabo, hambani ihlukaniseni enya yiye kwi-outside building enye isala ngaphakathi. Izingane zandawonye ziyalala mfethu, yabo, obaba bayalala mfethu nezingane zabo, ama stepfather amanye, hayi wonke, ukhumbule njalo ngikhuluma ngo100% la, ama stepfather ayalala nezingane, uyabona. Bese kuzothi omalume mfethu ziningi, yabo, nje mangathiwa izingane azikhuluma, ziningi imfihlo ezikhona. Le ingane zandawonye lala nayo, ngisho mandiyeni, ngisho kubelungu, ngisho emakhalathini kubantu abamnyama, into bafethu eyenzakalayo. Umehluko ilamahlazo ekuhlala phezulu kwabo. Omakoti babantu bayalalwa abafowabo la ngaphandle, yabo, thothi unomakoti, umfowenu ulala umakoti wakho, but ihlazo elifihlwayo. Obaba bayalala nomakoti, khona ngisho umama abalala nezingane zabo la ngaphandle. Mfethu siphila emhlabeni, ngeke ngikujaje mina baba, yabo, ngeke ngikujaje kugula ukhona mfethu, kodwa ngithi mfethu ubeka phansi inhliziyo manje, nawe kunemfihlo mfethu ezigcina engavelanga umuntu azafa, kunemfihlo ezingaveli, uyabo, kunemfihlo ezingaveli agcina zafa umuntu ezingavelanga, ezinye ziyavela. Mina bhuti wami ngathi la, thatha umoya ubeke phansi, ubhekane mfethu nesigwebo sakho, siphele baba, phumele ngaphandle uyophila impi. Lesiphithiphithi esingenayo kuze kuyazi ukuthi kuyaphikiswana manje na kuba ngumsindo kwenzalo izofakela wena ingcindezi baba. Bacele nje abameli bakho, bameli ubatshela iqiniso, abameli hlale phansi nabo batshela iqiniso, bafethu kwenzakala kanje iyona uzu ugoqe ngayo ingane, iyona ingane eyayenza kanje, nami ngase kugcina kwenzakale kanje, but kwangeyona inhloso. Ubatshela iqiniso abameli mfethu, ukuze ngoba ngiyabona abameli ukuthi beza ngenhliziyo enhle la, baya consulta nawe mawubamba isleader bafu, uyabo, bayafisa ukukusiza, but ngicela ungabamba isleader, batshela iqiniso ukuze noma bethi baya phambili kodwa baye phambili phezulu kweqiniso batshele lona, bese bekubhekela ke mhlamba ama loopholes. Ukhumbule mina ngidonsa ngokwa spiritual my brother, uyabo, ngokwa spiritual. Angivamisile ukuthi mase ngidonsa into mayisiproveka otherwise, into mase ngishilo isuke zoba njengoba ngisho, uyabo. Kodwa nje ozokubona ngamandla bonke labantu abakusupportayo bazoqala banyomuke kancane, yonke le public nawe izoqala mfethu imunyuke kancane, ngoba imoya iyakwazi ukusenza uma ngabe sekushubile. Usho mina mfethu la, hayi ukuthi ngithini my brother, yabo, kodwa lokho engikushoyo ukuhamba kwesikhathi kuzobonakala, ukuhamba kwesikhathi. Ngivamisileke mangikhuluma abantu abaningi bangaqala ukuyizwa into mangisayisho, kuyaye umsebenzi wami ukuthi ke ekugcineni abagcine beyibonile. Ingakho kunebongo zami izithi ngathini mina bathini bona kunjani makunje, ngathini mina bathini bona kunjani makunje. Thank you so much.